running ahead of you. It's just that the devil is fighting your chapter number 1 because he sees your chapter number 42. Akizwanga mathanda. Usathane umelwa nawe. Akalwi ngalapho khona. Ulwa ngalapho yakhona. So ufika yaphola lapho yakhona. Bese elwa nawe lapho khona. Kanti ulwa lapho. Let me say this. Nehemiah. I'm about to close. Nehemiah. Oh Jesus. Nehemiah, mfundisi wami. Nehemiah uyithole ekhaya ukuthi indonga zeJerusalem ziwile. Uyakhala. Na uyakhala wazoshintsha ngesubuzo. Waza wanika incwadi yokuthi akaye eJerusalem eyovusa ingane. Mayifika eJerusalem akho material. Akuzokhuluma isiprofeto manje. Okay. Akho material. Akho lutho. But isikhathi waphela wahlangana nabantu abambalwa. Wayeseeva khuthaza ukuthi asibe nenhliziyo. Yes. Yokusebenza. Yeah. Sibe nenhliziyo yokwakha. Yeah. Ngoba lento esiyizwa manje ayilutho compared kulensi yakuyona. Yingakho uma bakha manje kufika oSanbalati noTobiya bazolwa nento abayakha manje ngoba bona babona manje babona lapho kiwa khona. So bazodiscourage imanje ukuze beyeke manje bengafiki lapha abayakhona. Kanti abantu kuNehemiya uneplan ka 52 days.